Ukhozi noMroza ombhula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isibini nemafini icula ingoma emnandi ayahlukanisa inyaka omusha omdala inyoni nezigidikidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi lenyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Usichazela khona nginifonela ebusuku ngithi guys ngena ku Instagram online inteni nengubo uyagijima guys ngizayitha una radio stations around 3 million hayibo ungaphansi kwamanye ama radio station hayi ngeke urong ugela lalela lalela sanibonani asifunda sanibonani bathong ngilana manje ngifikile yo akulungile kubeka siyajabula ngempela ukuthi ube la ngiyazi ukuthi vele uyindodakazi yasemsakazweni Ukhozi FM bonke abakulaleli bayazi ukuthi nje ugeli wethu lo ingane yethu lo indodakazi yethu le siyabonga ukuthi ula. Thank you for having me. Ngibonga kakhulu nje ukuthi ningibize ngize lana. Phela yonke into efanele iqale ekhaya qala before ishonele. Ngiyakushintsha ukuthi kusekhaya. Ubuhleke nje njalo nifika nje. You know, story sakho yasazi. Yes. Engilalela emva kwakhe kuyabona nje crew. Ngene sefikile sesikhona occupy iposition hayi indaba okudlala. Confess. Wafika nani crush yami. Usman. Ngiyazi kahle le. Usikhazela kwamkhize phela sekithi at least ke kodwa yabona. Ngithi nice thathile khona. Yabona ngithathe ekhaya. Ngithi hlehla Sgqemeze athi uMroza kodwa uMroza uMroza. Ngithi hayi man. Senani. No siyajabula kakhulu. Ngicabanga ukuthi mhlambe kubaleke kakhulu ukuthi ukuthinta kancane nje imvelaphi yakho. Njengomuntu oyigqaja kakhulu ngokuthi umAfrika uyesifazana noma uAfrika uqhamuka kwisifunda sakwaZulu Natal. Kanti futhi usemhlabeni wonke. Sithinde nje kancane ekhaya ikakhulukazi kumama wakhe simazi kakhulu esimhloniphayo esimazi ngamagalelo akhe namanje igama lakhe liphezulu ukukhumbule ngalethi isikhathi nobaba nabafowenu abadala kunawo odadewenu kanjalo ukhula ungakabi lo noMaMkhize oseyena njengamanje ufuna ngikhumbule khumbula impilo awukhumbule nje mhlambe iyalo ukuthethiswa ukutshela ukuthi hey uma ufuna ukuphumelela yenza kanje fohla kanje bazana iphatha kanje hayi ke mina ngashawa kakhulu ngikhula I never had a relationship with my mom because I think I was the rebellious one usisi wami yena she was calm elandela imithetho mina nje I think ngangiyitomboy ngihlupha ngihamba ngiyohlala namamponda sekhaya ehlahla umoba ngihambe ngiyohlala e-station ngangihlupha nje ngangishaya uma wangishaya kakhulu engishaya lo bhuti engagcina sengishade naye engashawa madoda sengiomile manje wayengayazi awe ba uthi ya uthwayeka lo mfana ubuyele khona yabona ngane ngathi ngishaya kakhulu la ushona khona bo ubuyele khona kakhulu manje ushuthi ungamchaza uthini uma uthi uMamflo wayemuntu onjani. I think Umawami was a game changer. Number one, she was a leader. She was always a disruptor and changing the status quo. But whatever she believes in, she'll go for it and she will make sure that it happens, no matter what. That's my mom. Umama wakho loyo okunye mhlawumbe nje obusho ukuthi wayekushaya ekwenza lokho nalokho. Wayibamba igrudge wayemuntu obamba ama grudge hayi ma wayengayibamba igrudge mengabe ngixabene naye manje nakhuluma naye manje mase kushayile sekudlulile uma wami wayenjalo emndenini mhlawumbe wasekhaya ungambala naye njengomunye umuntu owainspire kakhulu ukuthi ube yiloshono uyena namhlanje nabanye ke mhlawumbe abantu besifazane ongabakhumbula abaqoqozelile ukuthi ube yiloshono. I think I'm a mini-me of my mom because whatever that my mom used to believe in, I think if you look at me, I always make sure when I enter the space, I want people to notice me. I command people to realize that I'm there. Yes, I make sure ukuthi wherever I am, I make a mark. I make sure ukuthi I disrupt the system and I change the status quo. As long as I believe in something, I go for it. I think my mom has played a huge role
to groom this person that I am today. Okay. Sisabuya ke kanjani Ukhozi FM sakhuluma naye ke uNoMkhize unencwadi ephumile sobe sibhekana kanjani kuyona. Ngivumela ngiqale ngiye kumhlo siyoza ukuthi khamba kanjani kwezomdlalo. Masibuye sobe sithola ke more. Uyingane ekhulile naye waganga njengengane washaywa. But imbuka la sekhona but kusho abazali bayidlala indima uma nawe umama uzokuvimba awuyeka abafana. Hayi ngoba engafuni ukuthola into ezinhle. Linda kuze kufike isikhathi. Asiye kumhloma sibuya sozwa ukuthi ke hambe kanjani kuze kufike la sekhona nanale ncwadi yodumo okukhulunywa ngayo left right and center siyithola kanjani. Singabuya kuwena dokotela wethu yini eyakwenza ukuthi cha angivele njengamanje ngibhale lencwadi. Nanesihloko Mroza zingaki ihloko ziningi ihloko obungaqhamuka nazo kodwa waqhamuka nalesi. Ngicabanga ukuthi into yangenza ngibhale lencwadi kuhleze kune gap empilweni yami. Yeah. Abantu babona noMaMkhize ovezwe imedia kwaba nama perceptions a creator. Yeah. Base becabanga ukuthi ilo noMaMkhize khona. Then ngase ngiyabona ukuthi kungcono abantu bazi ukuthi uMaMkhize ubuyapi. Iziphi ingqinamba abhekana nazo udlulephi ngoba uMaMkhize akavelanga nje abalo uMaMkhize awuyena ube nazo ingqinamba naye abhekane nazo njengawo wonke umuntu ngiyafana na wonke umuntu abantu ngiyathanda ba relate ukuthi I'm also human okwehloko ke sona ihloko esithi my world my rules siyazisho nje ukuthi ngiziphilela emhlabeni wami onemthetho yami engicabanga ukuthi ngihleli nje kwikhukhuni lami elincanyana ngiphilela kulona and kumnandi mengabe uphila kanjalo ngoba awuphilela abantu uyiphilela wena. Wow. Lencwadi mhlawumbe ingaba nama chapter mangaki kumuntu olalele? Ama chapter awu I think awu 15 ama chapter. Khona mhlawumbe ekhuluma ngono umuntu wesifazane mhlawumbe nepower anayo. Ikhona ekhuluma ngomuntu wesifazane ngeke ngize ngikwazi ukuyibhala incwadi ngabiki into ethatha kumuntu wesifazane kubalekile ukuthi kene njengoba sengila ngikhona ngikhulume nangabantu besifazane ngikhulume nangabantu engibukela kubona nabantu abebeyisibonelo kumina ngokukhula kwami nokuthi kuze kanjani ukuthi kuze kube khona umuntu njengoMaMkhize. Enye into Mroza abekade yenza ubungena umuntu obufuna indaba zakho zibe out there. Why kulokhu udecide ukudlalelana ke? Ngifuna ukusisha istory sami ngisisho ngendlela yami because at some point babekade bekulandela befuna ukwazi ngedivorce befuna ukwazi ngomndeni befuna ukwazi ngomcebo nawo singaba nenhlanhla yokuthola lokhu kulencwadi because izinto ezilindele sayithanda indaba sinjalo nje kukhona nizokuthola kuningi nizokuthola encwadini yami nithenga ngiyangicela nihambe nithenge into engenze ngabhala njengoba bengishile eqaleni I think mengabe usufuna ukuqhubekela phambili nempilo kubalekile ukuthi udile nemuva lakho qala and then imuva lakho ulithathe udile nalo noma ngathiwa yini obukade uhlezi usaba uqondana nayo kanje uthi dila nayo ngaleso sikhathi udile nayo uyibeke eceleni because if ufuna ukuqhubekela phambili leave the past in the past ukwazi ukuqhubekela phambili allow ukuthi into ofuna ukuya kuyona phambili ize ngoba manje mengabe ungayishiyi past you'll forever going back to that. Mhlawumbe sorry brother sisekuyo leyo sikubone even na kwi show ye television kade loku Sean Pisana this show Pisana and then what changer ngathini what reinventer then yakwazi ngikubambile manje basekhuluma ngalezi ikakho sijokothe incwadi mhlambe umunye umuntu engabuza ukuthi iso sezinye zezizathu leso sokuthi even ne brand wherever uhambo yakhona wonke umuntu ucula noMaMkhize manje I think into ebalekile ngami engakwazi ukuyenza othola ukuthi hlasimpeni abantu besifazane abakwazi ukuyenza. It comes to a point whereby because thina abantu besifazane siyathanda kakhulu mesathanda kakhulu we want to please abantu esuke sishade nabo usithola ukuthi sesifuna ukuphila impilo ethandwa abantu bethu abantu esuke sishade nabo ngaleso sikhathi bese siyakhohle ukuthi thina sithanda nani nempilo yakho na what I'm forever grateful for ukuthi mina I was able to realize ukuthi in the process
uSean wakamkhize was lost Sure. because I was trying to be somebody that my husband wanted me to be. Okay. Then ngase ngiyazluza mina in a process. So mase kufanele ngiyithole. It's not an easy thing and akusiwona wonke umuntu oba naleyo nhlanhla yokuthi aphinda kwazi ukuyithola ngoba siyathanda kakhulu sabantu besifazane. Uyazi usakhuluma nje futhi kanjalo ngibuka ukuthi uthe uma ufika kulesi sigaba sokusona njengamanje wakhumbula ukuthi hayibo yes umndeni wami ngihleze nguthanda ngaso sonke isikhathi kodwa usho something umndeni wami kumina ngiguqula impilo yami ngiyaphambili isikhathi esiningi bese sibona isikhathi ungajwayela ukukhuluma kakhulu ngobaba kodwa ukukhuluma kakhulu ngomam flow kodwa la encwadini khona enye chapter engithoma ngidlula kancane ngabona uyakhuluma ngobaba yini mhlambe ethi hayi ake ngikhulume ngobaba ke namhlanje ukhabazela kamavovo ukuxolela. I think ubaba wami ngamdina lesikhathi eside and sekufike la engathi khona ake ngimxolele ake ngidile nayo ngoba ezinye izinto ezenzeka ngikhula kwahamba indlela ezazibhlungu ngayo kumina khona nje la engivalela khona izinto ezibhlungu. So for me ukuze ngikwazi ukuxola ngabe naleli khona because abanye abantu bayashaya ama stroke because of izinto abangafuni ukudila nazo. So okwami kwakukhila and ngixole and have peace, find peace. Noma ungeke wangena ugxile ukuthi mhlambe kwenzekani mhlambe uma ungabuka nje iziphi izinto ezazikwenza ube nalokho ukucasuka kangaka ucasukele ukhabazela namhlanje usuthi ngiyadlulisa lento izinto nje mhlambe kungaba isihloko kungayona indaba. I think washiya uma kabhlungu and uma wenza the same thing that I'm doing today. Ubaba washona uma emncane, she was 40 and uma wachuza thina, then finding any other man bringing the man home, but wachuza thina njengeingane zakhe. And mase ngibuka into eyenziwa abantu especially kumina when I looked at how my SARS issue happened yenzekelani ngibuka nendlela abantu ababengitreata ngayo, I look back ngisho ngithi if ubaba wami wayesaphila ezinye zalezinto ezenzeka kumina nezinye zezinto as much as zangikhulisa and they make me a person that I am today mhlambe zayingeke zizenzeke if baba esaphila wayesaphila ubaba. I felt like wahamba too early. He loved us as his family but wasishiya too early and things went haywire. We lost our house, samba sohlala entandaneni lesas experience esehambile kade esprotectile ekhona. I think they were too difficult to bear. Okay. Ukhozi FM 45 minutes after 8 or 15 to 9 o'clock Lady D uyaza usakhuluma ngezinye zezinto into ekuthiwa misconceptions tothi izinto eyishiwoyo ngawe ngiyazi ukuthi uyayibuka zonke ezinye uzuthi uthende a blind eye uthi angifuna ukubona khona ukuthi ukubona ukuthi yas ukuba bebazi ukuthi lezinto abazisho ngami nomndeni wami akukona nokukodwa kuseduzane neqiniso ukukhona. I think incwadi izokwazi ukuchaza ezinye zezinto. Abanye abantu they will never understand ukuthi yindaba ngiphila impilo yami ngendlela engiyiphila ngayo. Yeah. But mase befunda incwadi bazo understand. And bazo understand ukuthi ayikho into eyeza kumina nje ayikho into eyeza kumina kalula. Maybe they will understand ukuthi nami ngisigeza amanxeba. Sure. Ususuka kule ndawo nje ade senhleli kuyo wavuka baba uwe. Ushike wahlala endandaneni. Ngizama ukuthatha ugcobo lapha ukuthi ngifunda ukuthi nami mhlambe la ngihleli khona la njengamanje. Yeah, one day ngiyoba umuntu othola ama platform manje. Thanda bahleli nami radioweni bangihosta ngilandelwa ama millions and millions nginencwadi ephumayo ezobithenga ubuthaphu thaphu. Sgqemeze ngibuka ukuthi athi uke wahlala endaweni ikhaya leintandane. Nganje khona okunye wakufunda lapho okukusebenzela manje ngoba uma sikubheka thina hawu ushona umkhize wakwahlala eintandaneni yini into wayifunda lapho nihleli lapho ekusebenzelayo manje. Ngafunda into eyodwa ukuthi emhlabeni
ayikho problem to permanent. Yeah. And emhlabeni asikho isidingo sokuthi ulinde for another person akwenzele izinto or anyone else azo investa kuwena. Sukuma uzibambe wena, and once umuntu wa realize ukuthi akekho umuntu obalekile emhlabeni njengaye ukuthi akwazi ukuyishintshela impilo yakhe, I think this world will be a better place. Hayi kuyamotivate. Mina sengifisa ukwazi incwadi isikhona senza kanjani mawukuthi siyayifuna. Mangathiwa ngiyaphuma la studio manje. Eyifundazweni zonke nje. Ngilalela ke phela kuzona ifundazwe eAfrika yonke. eAfrika. Umhlaba wonke lo. Incwadi ikhona exclusive books. Isiqalile iyadayisa. Ngiyacela abantu baphume bahambe bayoyithenga. Ngibuyile ngathi angize ekhaya ngoba phela angikwazi bakithi ukuthi noma ngingekho ekhaya kaningi manje kodwa angikwazi ungabuyi. Mina ngiyabelivela la ngisuka khona impande zami zila KZN. So ngibuyile la KZN ngizothi incwadi ayilonje la KZN. Andifika Ukhozi nayi noma ikuphi. Kinjalo nje ngilapho ekhaya. Ile ngithanda ngawe. Ey una inhliziyo yabantu yabona noMroza angazidle ingaki make walalela esilalela sakhuluma nje vela phone. Yebo. Hayi ngisayakha leyo ndlu leyo ningasho ningangisho ke kodwa ningangisho ke kodwa nje siyajabula kakhulu sikule show le ukuthi uyalithanda Ukhozi, uyayithanda le show, uyamthanda umlaleli Ukhozi, uyamthanda umuntu sekusho yabona ngoba uzekuvela nje ukuthi uke wahlala nasekhaya labantu ngempela bebengena lutho. Sengiyabona ukuthi konke uthando lwabantu mawukhona izinto ezizenzayo umulalelo phakathi esandla uthi hey ngibaleni nami lapho noma ningifihlele ngalisha igama because inhliziyo yakho isekuthenini abantu abasizakala injalo. Ungakaphumi ngiyafisa ukwazi ukuthi othomunye mina mhlawumbe ngingayithola online, ngiyakwazi ukuyithola incwadi lapho online. Ikhona online idayiswa ipublisher perspective but ngizonishiyela it's www.nigiwe iyatholakala online and ngisebhizi manje ngizama ukwenza iaudio. It's taking longer because I think iaudio abantu if bezwa mina they will listen properly and they will hear. Ngiyakho phela ngicabanga mangidrive ngeGauteng lokhu khuluma nje ngithi khuluma sisi. Ngenza ukuthi mam flow ukukhuluma ngithi okay chapter 2 lokhu shilo. Okay isihloko Mroza, isihloko my world my rules. Ngicabanga ukuthi siyazisho zona bese vele ke wasichaza ukuthi umhlaba wakhe imithetho yakhe azibekele yona. Ngelanga uyafisa ukuzibona usugugile usugogo sekuthiwa nje ugogo loyana abazukulu nabasebekhona kodwa bathi hey ungabi nolaka lokufana lwaflo kodwa ushaye kakhulu uzoba kanjani ugogo nolaka ngalezo ikhathi noma yazi kodwa ke I'm just gonna say this nje ngiyazi usisamhleze ngithethisa mengisho lento kodwa angikhola ukuthi ngiyoba ugogo. Yes, okay. Yonke into yami yenzeka ngespeed angiyiboni ngifika ngugogo but ke angazi angisiyo uNkulunkulu kodwa ke ngoba ngithanda vele nokugula ngize ngiphendulwe angiboni ukuthi ngaba right kodwa ke bese ngugogo sengimdala kodwa ngiyathanda ke ukubuka ke abazukulu bami bekhula and as I live mina ngiphilela uma wami. I live to take ilegacy kama wami to the next level and I'm hoping ingane zami nezizukulwane sami siyo understanda ukuthi la emhlabeni you don't have to sell your soul to get what you want. Ngiyocela nje nabo bebekhula bakhule baqhubeke naleli kasi bayithathe bayise phambili njoba nami ngiphilela uma wami nabo I hope one day bawuphilela mina. Incwadi umuntu noma onaminyaka emingaka ngakwazi ukuyifunda lencwadi ivulelekile umndeni ungayithenga bahlale ndawonye babayithenge bahlale njengomndeni bayifunde bonke. And ungayithenga futhi Mroza for a present. We want to present your baby, present ubani. Uyithenga as a present. Ungangena futhi ke uthi ngiyakhumbula ke bayiphatha kancane le ka www.africanperspectives.co.za uyakwazi ukuthi uyithole futhi lapho incwadi. Ngibuka ama students asema tertiary khona abazokwenza research ngale ncwadi nangawe ngikubona usazoya phambili kakhulu kunakuqala iyigugu leAfrika lencwadi iyigugu lethu njengoba nawe uqobo ngale kwencwadi ngiyakholelwa ukuthi bakhona bazokwenza ama research ngawe bathola ama PhD bekhuluma nje noMaMkhize. Angibonge kodwa ke Nkosi yami bandla Nkosi yami cela ukubonga incwadi silontshile eGoli yaphuma ezitolo zaseGoli
some of the places were sold out. Angibonge kubantu abahambile bayothenga and angisho ukuthi ngibonge futhi nakakhulu abantu abazile bazolalela ngama reviews abasinikeze wona. I'm humbled nje kakhulu. Hey, malapho ngibuka isandla nje saba left ukuthi umono number 2 khonani yabona kholuthi madoda khona siyabingelela siyabuka sihleli Stashi Sgqemeze singakhethi ingane zami manje abantu azofika bazodisrupt bazofuna ukuphazamisa iflow ekhona yazi ukuthi abaningi basesebethi kodwa ngosami sizombona nini. Okay, mhlawumbe ngaqale ngimkhumbuze ubulalela ukuthi i-podcast ikhona izoba khona yale ngxoxo namhlanje bazokwazi ukuthi ke bayithole baphinde futhi ke Ukhozi FM TV bazokwazi ukubona yonke into wayigqoke kanjani wayenjani wayikhuluma kanjani wayihleli kanjani wayismile kanjani yonke lelo lisibuza yona la inkundleni zokuxhumana right now nizoyibona. Ngeke sibonga kakhulu ukuthi benathi Ukhozi FM namhlanje. Elakho nje ngalishiya inyanga yeAfrika ngalishiya kumAfrika omuhle ade sikhuluma ngena la sikhuluma ngento ebhlungu esiyibona yenziwa ngamanye ama-Afrika bayabulawa abantu basifazane bayareshwa abantu basifazane ubhlungu sebuphendukile abantu sebelahlekelwe i-element yobuntu nempeza. Engakusho ngikhuluma kakhulu nabantu besifazane ngikhuluma kakhulu nomunye umuntu nje ocabanga ukuthi konke afuna ukwenza ngeke kwenzeke. Ngifuna ukuthi emhlabeni buka mina ubuka ukuthi ngiphumapi ubuka ukuthi ngeke ngahlala la bese ngena khona ngaphansi kudutshulwa ibhamu ubuka ukuthi ngeke ngahlala entandaneni but I'm still here ngisazama ngisaphusha ngisaya phambili ngithi nje black child it is possible. Longela akukho singakusho ngaphandle ukuthi incwadi asithenge incwadi yethu. Ngiyacela bakithi niphume nihambe nithenge and it's very important to me ukuthi ningitshene ukuthi abangani ngencwadi abazokwazi ukusho ngoba eyesibili incwadi yeza khona la engakhavanga khona ngizokwazi ukuthi ngikhave kwesibili. Enkundleni zokuxhumana ngiyazi abanye bazofisa ukulandelela kahle mhlawumbe ezinye izinto abayizwanga kahle nokulandela nje ukuthi ngabe kuhamba kanjani mayelana nalencwadi benze kanjani bakuthole kanjani. Ngiyazi abaningi oMaMkhize Mbumbula babakhona bakho abantu abafuna imali. Mina ngikoyedwa bandla Nkosi yami ngiyacela laba ba Facebook abahleze becela imali no forex angudayisa forex angwazi nokuthi kwenzakala kanjani ngiku Instagram nje kuphela one blue tick ila ngikhona. Okay kulungile bese okunama million khona ama followers. Yes Zabonga Ukhozi FM sikhuluma ke no Shodi Mkhize namhlanje uMaMkhize uthi ke my world my rules. Thola incwadi isivele sikhona kusasa kunomcimbi omkhulu khona la eThekwini sobe silapho noMroza Mbokodo.